Sanibona we guys njani guys angisenayo ke manje inejabule indaba le uwesifo ngixoxa uthi TikTok uyayidelete. Okay guys ngangisuka eThekwini khona izinto engingade ngiyithenga. So uma ngisuka khona ngisuka nomngani wami ngizomhambisa kubo uLundi mase ngiyabuya mina ngekhaya yabo because kunezinto wayethengile eyisindayo yabo. Sihambe ke nomngani wami sihamba nje emotweni kumnandi siyacula umngani uyaphuza ke. Sezinje masithi siqeda uThollgate wasotho ngathi hawu nangu ubhuti uhayikile yabo umngane asayingana semthatha ngimbona ebhale inumber plate yase inlento le kaNongoma ngibona ebhale inumber plate kaNongoma cela ukuthi simthatha umkhaya wami. Okay ngimtshela umngane angithandi ukuthatha abantu abahayikile especially abantu besilisa yabo sekunobugebengu inaso umngane ayimngane asimthathe akhombisa ukuba nomungozi yabo ufuze nomuntu lo uyibekele emakana kuyaphuza ngempela ubhuti agibele sihamba nje vele mina ngiyagijima hayi ubhuti azathi hayi umuntu wesifazane ugijima manje yini siswa kwa driver ma truck ngithi mina I know ngaze ngiwa driver ma truck ngijwayele ukuhamba ngeveni athi oh ngiyabona indlela ogijima yesikwada nje abantu besifazane ave bengakusabi ukugijima emgwaqeni ngibona ukuthi abantu besifazane bayagijima imoto nje abayisabi hayi sihambe sithi masifika indlovu ubhuti acele ukuthi ucela ukuchama ucela ngimisa imoto ufuna ukuchama yabo vele nami understand ukuthi vele abantu baphuzayo kancane yabo bafuna ukuchama imoto yami hayi ngime kanti ngesikhathi ngima ubhuti uzoshutha inumber plate asendele usisi wakhe athi ehene dadewethu akwenzeka something mina uwazi ukuthi ngicine ngihamba ngale moto yabo. So mina yonke le nto loyo angiyibonanga agibele ubhuti sihambe kube mnandi kube nje ayesicela adlule eGindlovu sithenga inyama eKFC ngithi mina ngeke bhuti uze kwazi ukwenza ngoba manje nami ngiyaphuthuma ngoba nje ngiyobe umngane uLundi ngimele ukuthi mina ngibuye ngize ekhaya yabo angifuni ufike ekhaya sekusebusuku nanokutravel ebusuku mina ngithandi because ngumuntu ophathwa amehlo kanti nezibuko zamhla ngigqoki yabo. So ebusuku makwenzeka kube khona umuntu ongishaya ngobright uvele kube emnyama amehlo yabo. So nje sengadecide ukuthi ngingahambi ebusuku ngisheshe ngibuye yabo. Okay ubhuti ngamnandi ngasihambe sithi mase sise show sase show nje mawuphuma nje show athi ubhuti ucela ukuchama futhi hayi ngingabe nankinga futhi ayi ehle kanti ubhuti ngiyambona nje mayehla ulokho ecofoza ifoni yabo usho siphela wayitshela usisi wakhe ukuthi sengise show ini ngisahamba ngayo lo muntu yabo. Okay sihambe size sifike ke sinyuke emelimoto aphinde futhi ubhuti acela ukuchama kube njalo nje size sifike uLundi masifike uLundi ubhuti akhipha 200 ase ngiyabonga mntaka baba ungisizile ngicela ukuthi usathe le imali ngithi mina hayi no ngeke ngize ngikwazi ukuyithatha yabo ina ubhuti angcenge guys ase nje ngiyacela ukuthi uyithathe ungisizile and bekumnandi ukuthi ngihambe nani emotweni ungaba kubi mangingaboni yabo. Hayi ngicene ngiyithathe imali ayingibonga ngathi ayisuyothenga idrink ayingibonga sathu 100 umunye nginika umngane wami athi umngane hayi bomngane ufaka upetrol wena ngale mali. Okay hambe ke siye kubuka mngane wami semame ke khona lapho uLundi ayisihambe sivalilisane nje nobhuti kahle ubhuti ngesikhathi ehla we guys ukhale ngokuthi ibattery isiyamphelela ifonini yabo. Ngithi mina hawu ubungasho ngani sikuchargele ngoba nje ade sihamba kangaka emgwaqeni ubushile nje uzoyithola nje noma 30% yabo. Athi iyazi ngikhohliwe bafithi bese ngilibela ukuxoxa ehlo ubhuti mayehla wehla lapha ngase anganoma igarage yini ya uma ungena nje uLundi khona indawo ngathi segarage wehle garage ahle khona athi usafuna ukuthenga iphuzo nje ezimbalo yabo because zaseyiphela lezo ayiphethe hayi ngingabe nankinga ke sivalilisane nobhuti kube right kube nje asihambise kamngane sifike kamngane sehlise ke impahla umngane wekade eyithengile ke kube right bengijabulele kubo uma wakhe athi hayi Londi angeke uzokwazi mntanami ukuthi uhambe la ekhaya ungasadlanga ngisho amakhekhe yabo akhipha amakhekhe abhakiwe akhiphe idrink ngidle kube nje ayana ayingivalelise ngithi ngiyahamba athi umngane asingene emotweni nosisi bakhe bengene methi hayi
azokuhlala ezansi mase ngiyongena emgwaqeni yabo bayangiphelezela yena ngempela sihambe sithi mase songena emgwaqeni ayi alokhu ngime behle yabo benza ama-video futhi nje kube mnandi guys ayi ngivalele izipapa yini guys ngisimngane ungisendele ama-video okay ngihambe ngafika nje ekhaya mhlawumbe kangabo-7 ebusuku ayi ngifike ekhaya ngifake imoto egaraji ayi ngihambe ngendlela enkulu ngisho ukuthi ayi sengibuyile ayi bese ayingcono kumusa ubuyile uhambe kahle futhi ngithi ayi ngisayogeza ngihambe ngiyogeza ngihambe ngiyolala ngikhathele ngiyimvithi okay kuthi ngakusasa mhlawumbe kangabo-12 emini umngani wami angilokhuze angiWhatsApp athi hayibo mngani ngicela ukuthi ubuke ikani shorts engade ngisendela zona manje mangithi guys ubhuti lo besihamba naye izolo upostiwe ubhuti ukuthi ubhuti udukile besuka la asebenzela khona eya ekhaya so nayo imoto abihamba ngayo uze wasenda ngisho imessage ukuthi if kwenzeka something nazi ukuthi ngigcine ngihamba ngale moto imoto ile mina engihamba ngayo le ayisendile hayibo ngathi mina hayibo asumngane hayi angena amanzi endlini lo muntu akatholakala indawo akatholakala efonini ngathi mina hey ushilo mangabe ehle emotweni ukuthi useshawa ibhetri yabo useshawa ibhetri ngaze ngambuza ngathi mina ube ngasho ngani ngimchargele because mina nginayo icable ya ifoni efana neyakhe hayi ngiyibuze ngithi hawu ubhuti kusama kuphi ngithi mina awuthathe inamba yalo umuntu lo upostile ngimfonile athathe inamba umngani kwakusisi kwayipostile usisi wakhe kugayeke ngithathe inamba ngimfonile ngithi unjani sisi phela ngithi mina hayi cause ubhuti wayeshilo mayingena emotweni ukuthi ubani wakabani wengwakho imali yabo ngithi mina yebo sisi unjani athi ngiyaphila unjani ngithi mina ngifona mayelana nobhuti wakho lo ebengihamba naye izolo athi hawu ubuhamba naye izolo umbeke people umbuzo nje ngawuthola ngingakachazi nakahle umbeke people athi sisilalela ke ngiyayifuna ingane kama uyibekephi ubuhamba nobani emtshela hayi bengihamba nomngane mase kuba ubhuti wakho bese bawu-3 nje emotweni ube hayikile samthatha yabo athi pho kwenzakalani kuleyo moto nasenimthathile waseshonaphi ayi ngithi mina ulwazi anginalo ukuthi ube seshonaphi but usemayehla lapha olunde garage wangitshela ukuthi ibhetri useshawa ibhetri yabo ube umuntu uzosuka lapho eshawa ibhetri njalo ayothenga utshwala mayise yagibela ekhaya athi ke lo sisaya kafika ngaki and engafikanga kwakhe ubhuti ube ungisendele le number plate yemoto ukuthi makwenzeka something kuyena uhamba ngale moto le hayibo guys ngithi uvalo lungishaye hayibo ngithi uNkulunkulu wami lo muntu mangenzeka atholakala efile mina hawu sisejele sina siboshiwe ke kakhulu kasimina ke ayi alokhuzeke usisi sengiyafonela wegazi shuthi usisi usenikeze abanye abantu bakube inamba zami sengiyafonela wegazi baye ngiyathukwa sho khona ukuthi intombazana uzomkhipha ukuhlezi ukwenza ukulungela uzomkhipha sebethi wakuleyo muntu besihamba nendoda yethu uthiwa naleyo ndoda yakho leyo ethathe usibanibani hey nizomkhipha hey singabaka nongoma thina we guys ngithuleke ifoni yami nje isebhizi ngivele ngiyicisha ifoni ngiyabona ukuthi ngistress ke manje ngivele ngihambe ngitshela ubaba ethi baba nginento kanje izolo sayikisa ubhuti kanjani sihamba naye samshiya uLundi ubhuti sekuyabaka safika ngakubo akasatholakala efonini akekho mazi ukuthi ukuphi ubhuti usend number plate ukuthi makwenzeka something kuyena ugcina ukuhamba ngale moto yabo so uyena usigaxelesile ngendlela abhale ngayo wenza ngathi mhlawumbe khona something abese eyibonile emotweni iyenzakala ingakho esitshela usisi wakhe so bayabhadla abantu bakubo bayamfuna akafikanga ubhuti hayibo azoba inkinga ke le makunjani yazi lo muntu watholakala efile ukuthi wena usenkingeni kangakanani hawe mawekazi ngase ngiqhaqhazi
Okay ke we guys, abantu bakubo ke balokhu bayafona bayabhadla. Ayibo khona nje ubhuti wayengithuka. Ngibiza ngelinye igama nje elikhulu nje elibiza leli gama libiza umuntu wesifazane owayephethe kahle. Ngibiza ngaleso sazochaza umfowethu uthi umbekephi hayibo guys. Ngithi ngitatazele ngishawa uvalo. Hayibo bafethu ngize ngiphuza amaphilisi okulala. Ngake ngalala yini ngoba nje ngangivuswa ama-calls kanjani. Hayi ngiphinde ngiyicime ifoni because bengeke ngayicima before. Ngiphinde ngiyicime futhi ifoni yabo. Hayi shothi ngobaba ngase ngitshelile yabo. Athi ubaba ungayicisha ifoni kuzoba ngathi wena wazi something mangabe futhi usucisha ifoni. Bayeke bekuthole efonini bakhulumayo umuntu mhlambe uzotholakala yabo. Okay. Ngivula ifoni. Hayi ke kunalokho ngizwe sengifonelwa ke manje amaphoyisa. Ngifona amaphoyisa unjani sisi ngithi mina ngiyaphila kanjani. Siyaphila bangibuza ukuthi ngikuphi. Ngibatshela ukuthi mina ngihlala eMandeni besipho uLundu buzofunani. Ngithi mina ngihlala eMandeni uLundu bengilethe umngani wami. Umngani wami uhlala uLundu so bekunempahla beyiphethe uyabo. So ngase ke ngihambisa yena ke base bayabuza ukuthi pho ubhuti ngimthole kanjani ngoba ubhuti ube umuntu oza ekhaya but akafikanga. Ngichaze ukuthi hayi ubhuti simthole emgwaqeni ngasotho ngathi ehayika. Mina bengingayimisela ngomthatha but umngani wathi mthathe ubukeke ngenabo ubungozi bokuthi mhlambe khona ubugebengu angabenza endleleni kuthina yabo. Hayi nangempela ngiphazamisekile guys angani ukuthi ngigcine iphi. Okay iphoyisa ke lelo ke lingitshene ke ukuthi licela ukuthi ngibese uLundu khona ngizokwazi ukuthi ngibhale istatement ukuthi kwenzakaleni ini kanjani. Okay ngithembise ukuthi hayi ngizogibela ngakusasa ngize uLundu nangempela ngilale ngivuke kuseni ngigibele ngihambe ngeLundu ngihambe ngepolice station khona sibhaleke istatement bhale but usefakwe elokhuzeni emaphepheni yabo. Abantu bakubo sebenza amaphepha bamfakile nje endaweni eningi. Okay mase ke bebuza ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale uLundu isikhashana esincane noma u2 days bebona ukuthi abamtholi lo 2 days. Hayi ngithi naye ngingakwazi because kunekubo lamngani wami la. Ayina ngempela ngihambe ngikuba mngani ngihlale khona ibuni umngani wami sivele sikhale bafethu sikhale sigaxele naye nje sebuya khona emaphoyiseni uye khona yena kuqala kunami. Okay sikhale nomngani wami kubhlungu phela guys sizoboshwa umuntu mawukuthi utholakala ushonile yabo. Alright ke sithe nje sisahleli guys laphela usoye ngafika ngalo kwaphela olwesibili. Maliphela olwesibili kuthe ntambama kwelesithathu wabe efona amaphoyisa bafisa ngangisaba ngisho ukuyibamba ikhulu ngitatazela ngafikela umchamo omncane wezwani lapho njalo guys ngoba ngisoLundu abantu bakubo bayangibuza usoLundu yini ngithi mina yebo ngisoLundu bethi bafuna ukungibona guys. Mina anginalicala ayikho into engangiyifihla ukuthi ngizonqaba ukuthi ngibabone but uma kamngani wayethi sekuyingozi Lundu ukuthi nino anele niveze ukuthi nimamaphi noLundu beze bezofika la ekhaya yabo because njengamanje balahlelo umuntu wakubo makwenzeka lo muntu ethola leshonile niyazi ukuthi lo muzi bengawushisa bengasibulala yonke le nto leyo yabo ayisabona nazi. Lokho befona bese bafuna ukubona la sikhona bafuna ukusibona. Mina sengivumile we guys ayingagcina sengibatshela ngathi mina hayi umama uthi njengoba isimo sikanje amaphaphu guys lokho ngiyaphazamiseka. Okay ngibatshele ukuthi umama ngeke sikwazi ukuthi sibonane nani ngoba imoya isaphezulu. Ingenzeka mhlambe nesilimaze but ubhutweni guys asimazi serious simshiye oLundu umuntu osezogibela imoto eziya kwaNongoma. Ubhuti wakhe guys khona lo bhuti nje wayishisa khona hey wesifebe wangitshela leyo nto mina pho manje nimshiye oLundu
ethi uzogibela imoto eziya kaNongoma uphi pho akafikile ngani athi-ke lo bhuti lo awukasibona sona isifebe esincane kangaka esidrive ipholo labalo lelo pholo yabo ubhuti delela nje liphi lona lelo pholo athi uzuwazi ukuthi umfethu mayithola leshonini ngiyokufuna ngize ngikuthole intombazane nalowo mngani wakho lowo sengiqalile vele ngenza uhlelo lokuthi nina nigcine nitholakele uzogcina utholakele umuzi wakuboka lowo mngani wakho nizongibona kahle aningazi mina ashe isibongo sakhe mina wakhumalo mina angifetshwanga bafisa asho nje izinto ezibuhlungu mina angifetshwanga mina uma washada intombi wangizalela ekhaya mina angizalelwa ngikhaya koma bafethu izinto eziningi okay ngithulile nje ngisho lesophoda angidile mhlawumbe nje awalaphela sengithule sengilalele yena ke manje okay ngiqeda ikholi hayi ngithule ngihlale mfethu istress akudleki ngisho ukudla yabona nje ngiphila ukuthi ngiphuza amanzi sekuthi 2 days angidli ngine stress hayi kancane sinomngane mina usebuyele eThekwini emsebenzini akasakwazi ukubuyela uyasaba okay sihlale sekuthi 2 days ke mangihleli sophela 2 days ihleli awukuthi ngosuku lesithathu nje ntambama nakhona ebefona umseshi wecala athi umseshi wecala ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma noLondo Weshezini ngithi mina yebo ukhuluma naye ethi okay masiganda besifuna ukwazisa ukuthi ubhuti sesimtholile ubhuti uyaphila ubhuti namshiya nina mayisechaza yena usuthola le nto mayichaza yena ubhuti uthi walokhuza wehla olunde kunina wayesehamba eseya entombini yakhe ko elokhuzeni uthi ihlala ngazi ka angazi ka kanjani khona lapha elokhuzeni olunde wehla ubhuti wahamba entombini yakhe ihlala ngazi ka angazi usubhuti intombi yakhe isebenza endlini lapha ko angikwazi ka bafisa ukuthi ikuphi ke wathi umngane wathi mayisentshena wathi angazi noma masabhabhu sakhona laphana eolundi noma kanjani wathi but intombi ehlala ko intombazane yayintshontsha ukuyomfaka lapha so yena uthe mayifika we guys ngokuthi mayisechazela amaphoyisa ngokuthi uneyintombi eziningi then le ntombi yakhe le usuka nayo le kaNongoma yabo wayengafuni ukuthi kulokho eCalifornia inward decide ukuthi yebo athi-ke wayengafuni ukuthi lo muntu wakhe wesifazane yabo alukhuzeke ahlumezeke cause ifona yakhe ihlezi ibhizi so wayezothi sahleli naye kamnandi ifuna ibe busy uthi nje wathi efika lapho la entombazaneni imngenisa endlini la esebenzela khona cause uthi ihlala nezingane umnikazi womuzi akahlali lapha ummeli kwenye indawo so uyasala uklinela ingane uyayiphekela ini wayesenyonyobisa lo semfaka la alala khona yena yabo so lo bemnyonyobisa avele athathe ifoni siphelelwe ibattery ayifaka isikhwameni athule engabisabazisa kubo so indaba yaba kanjalo ngithi guys bake bafona yini abantu bakubo baxolisa kumina ngokungithuka lutho abazi bafoni kwagcina lapho bayithulela nami ngayithulela kanjalo ngathi nje phinde ngilifte umuntu because abantu banomqondo ukuthi umuntu shoot number plate mase umuntu engasafiki kubo umuntu sekuthiwa nayi imoto oyihamba ngagcina nciwe guys ngacishe ngamelwa inhliziyo guys siyaphila.